uNkulunkulu uyabusa futhi uyengamele yonke into ayidalile. Jobe 38 kuya ku41 usinika ukuhlangabezana okuthobileyo kwamandla kaNkulunkulu okunezidingo ezipheleleyo kanye nengcebo. Amahubo 97 uverse 1 kuya ku6 asivezela umbono othuthumelisayo wamandla kaNkulunkulu. Kanti futhi uluntu lubhekwa ngokwendlela uNkulunkulu lapho kumahubo 8 verse 4 uDavide ethi, umuntu uyini ukuba umkhumbule nendodana yomuntu ukuba uyinake na? Ngisho ngawo wonke amandla akhe amakhulu, izenzo kanye nokubusa, uNkulunkulu samthanda aphinde amnakekele umuntu. Uyakuthokozela ukwazi ukuthi umuntu angakwazi ngokwentando yakhe ukuzikhethela izindlela zakhe ngaphezu kwezababi. Ulangazelela ukuba umuntu ahambe naye ensimini njengalokhu kwabanjalo ekuqaleni noAdamu ebudlalweni benhliziyo ephelele. Uma sibheka ukwazi kukaNkulunkulu, amandla nezinto zakhe, kungenzeka kanjani ukuba simtshontshele? Ngokwemibhalo kaMalaki 3, kuyenzeka simrobhe uNkulunkulu ngokwezishumi nekweminikelo. Lo mbhalo wawubhalwe ngosimo sezolimo kanye nenhliziyo zabantu ekunikeleni kwabo kuNkulunkulu okunomvuzo. uMalaki 3 uverse 7 kusukela emihleni yayoyihlo nichezukile ezimisweni zami anizigcinanga. Buyelani kimi ngiyakubuyela kini usho uJehova Sabaoth. Nokho nithi siyakubuyela kanjani? Umuntu angamphanga kanjani uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. Bese nithi siyakuphanga kanjani na? Ngokweshumi nangokweminikelo. Niqalekiswe ngeziqalekiso. Nokho niyangiphanga sizwe sonke. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu kusho uJehova Sabaoth. Uma nginganakunivulela amafasitela ezulwini, nginithulelele isibusiso kunokwaneleyo. Ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo, kungachithi izithelo zomhlabathi wenu, nemivini yenu ayiye kuphutha endle, kusho uJehova Sabaoth. Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe ngokuba niyakuba izwe elithokozile, usho uJehova Sabaoth. Okweshumi nakubo kwaqala ekunikelwa emabandleni nakwezinye izindawo lapho umuntu eholeleka ekunikela khona. Empeleni kungokaNkulunkulu. uNkulunkulu akadingi inzuzo yethu noma ingcebo, kodwa ukhombisa ukuthi inhliziyo zethu zikuphi njengalokhu simazisa kuqala ngokunikela kwethu. Okujabulisayo, uNkulunkulu uthi, buyelani kimi nami ngiyabuyela kini. Sidinga ubuyela kuye uNkulunkulu ngezinhliziyo zethu eziphelele. Uyakukala lokho kunikela kwethu kweshumi neminikelo. Mateyu 6 uverse 21 ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. Ekunikeleni kwethu ingcebo kuye kubonakalisa izinhliziyo zethu kuye kanjalo nokukholwa ekwamkelisweni nguye. Akanendaba nenani noma iphesenti. Kunendlela inhliziyo yethu eyiyo uma sinikela kuye. Ungumqalisi wazo zonke izinto ezinhle ezimpelweni zethu, futhi ungumnikazi wakho konke. Usinike konke esinakho nanako bese thina sinakekela lokho asinike khona. Lo mqondo usisiza ukuba sikwazi ukunikela kuNkulunkulu sikhululekile ngaphandle kokubala amaphesenti adingekayo. Ibandla lase-Afrika ukuhlanganisa lonke liyahlupheka. Lapho abefundisi bengekwazi ukondla imindeni yabo, singasasho ukunakekela abafelokazi nezintandane ngemali yasendlini yengcebo. Banezakhiwo ezithusayo futhi abanazo izinto ezibavumela ukuthuthukisa nokwandisa umbuso kaNkulunkulu. Isonto aliwona umfanekiso wenkazimulo kaNkulunkulu kule ngxenye. Ngakho lidinga ukuguqulwa ukuze liqonde amandla elinikwe uNkulunkulu bese likwazi ukuguqula izizwe. Lokho kungenzeka ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu.
Cabanga izigidi zabalimu abangu-85% bezwekazi ababeya emasontweni iminyaka yonke. Kuzo zonke izinkonzo bezwa abafundisi bekhuluma ngokunikela ngokweshumi neminikelo. Abalimi baphuma belahlwa icala, bezi kahle ukuthi abawugcwalisanga lo myalezo, futhi bazi ukuthi ukuba babekwenzile babengeke bakwazi ukondla imindeni yabo. Ukulindela kukaNkulunkulu ukuba sibuyisele iminikelo yakhe kuye kuwuphawu elikhombisa izinhliziyo zethu kuye, kodwa akazibhaxabuli izimvu zakhe ngalokho. Ukhuluma ngokwahlulela kulabo belusi ngalokho. Uma abelusi bebengathatha umyalelo kaNkulunkulu wabo wokuhola izimvu zabo emadlelweni aluhlaza nasemanzini okuphumula ahlanzekileyo, bezivikela baphinde bazitshengise indlela ekufanele bahambe ngayo phambi kukaNkulunkulu. Bonke bayamazi babeka kuqala uNkulunkulu. Abelusi kungenzeka ukuthi bazuze ekwandeni njengoba indlu yengcebo iya ibusiseka. Ngokwanda kwesivuno somphakathi, bayokwazi ukutshala ngokuzinikela endlini yengcebo. Umfelokazi wanikela ku-Elisha uhlale njalo ehletshenziswa njengomfanekiso okubonakalisa ukubunakekela kukaNkulunkulu. Uzikhathini eziningi nathi sidinga ukubuyisela kuye ngisho ngalezi khathi. Ngokweqiniso kwakuyisikhathi esinzima kakhulu lesi, noNkulunkulu efuna ukunakekela u-Elisha ngendlela engajwayelekile. Ezimeni zazinsuku zonke imithetho kaNkulunkulu iyona esabusa, futhi le mithetho ikubeka ngokusobala ukuthi uma sibuyisela kuNkulunkulu inzuzo yethu sihamba emseni wakhe ophelele. Uyakuthokozela ukwanda kwesivuno sethu njengoba nathi sisithokozela. Kodwa ufuna ukuhlonishwa njengomsuka wenzuzo yethu. Ukunikela ekusweleni kwethu akusona isicelo sikaNkulunkulu esejwayelekile, yize kungenzeka athi asikwenze. Cabanga nje uma ibandla lase-Afrika lingathatha izifundo zevangeli lombuso ngenhliziyo eziphelele, liphinde lifunde ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu emphakathini elimayo. Abelusi bangakwazi ukuhola abantwana bakaNkulunkulu ukuhlenga izwe labo kulesi simo esibucayi somkhiqizo owehlayo. Olinganiselwa ku-350 ngehektha kuya ku-3,500 kg ngehektha ngokuzimisela nangokuzwelana nangokufundiseka. Lokhu ukukhula kwenzuzo okuphindwe kwayishumi kunaloko obekukhona isikhathi eside, kuze kufinyelele emlandweni ophindwe ka-20 kwinzuzo eyake yatholakala. Manje yena lo mlimi wasuka emasakeni amathathu kumasaka awu-69 esivuno abhalwe phansi. UDixon usitshela udaba lwakhe. Ngenkathi ngikhula ngiwumfanyana omncane, ubaba wayejwayele ukuthola amasaka awu-50 kg amathathu ku-half wehektha awanginika lona njengendlalifa. Ngenkathi ngitshala ngendlela kaNkulunkulu, ngathola u-50 kg abayisihlanu bamasaka kuyona indawo efanayo, ekubeni kade kunesomiso abanye abantu abatholanga lutho. Ngonyaka olandelayo ngathola amasaka awu-45 endaweni efanayo. Ngonyaka wesithathu ngathola amasaka awu-54. Ngonyaka olandela loyo ngathola amasaka awu-69 kuyona leyo ndawo efanayo ewu-half wehektha. Nginika uNkulunkulu lonke udumo nokubonga. Esikhundleni sokuthi azizwe enecala ngokunikela amasaka ommbila angu-1/3, manje usiyakwazi ukunikela awu-7 enkosini ngentokozo. Lesibonelo esingenhla saphindaphinda amahlandla amaningi. Siyokwenza isivuno esibonakalayo nentuthuko emphakathini. Kuyobuye futhi kunyuke okusanhlamvana lokhu okunikelwa kuNkulunkulu ezindlini ezigcina ukudla ukuze sigcwaliswe ngokudla. Lokhu kuyokwenza kube lula ukuthuthukisa abelusi, abafelokazi, izintandanye kanye nabadala nokuthuthukisa izakhiwo. Uma lokhu kungaphumelela, isonto lingaqala lishintshe umphakathi okuyinto ekufanele bayenze. Ngokukhipha othisha abazofundisa ngobuKristu ezakhiweni zamasonto esezikhona, ngisho nokukhipha abasebenzi bezempilo. Yilapho-ke umbuso kaNkulunkulu ngempela uzoqala ukudlondlobala khona. Konke lokho kuqala ngokunyuka kweminikelo kaNkulunkulu.
Ukuze sibone uguquke ebandleni phezu kwalokuncika okwenzakalayo kumazwe asempumalanga kanye nosizo oluvela ngaphesheya kwezilwandle, kungaba ubufakazi obunamandla kakhulu kulabo abaphila ebumnyameni ukukwazi ukuthi izindlela zikaNkulunkulu zinokuphila okuchichimayo. Lokhu kungugcwaliseka ngezithembiso zikaKristu ukuphila ube nakho kuchichime. Noma ngabe sinika abafelokazi ubala noma izinkulungwane zamadola ngenyanga, akusho lutho kuNkulunkulu. Uyakwazi esinako nokuthi kusibize kangakanani ukunikela kuye. Ezikhathini eziningi uhweshana lomfelokazi luyabiza kakhulu kunezinkulungwane eziningi ezingeniswa endlini kaJehova. uNkulunkulu uyasazi isimo sezinhliziyo zethu ngaphambi kokuba sinikele, futhi uyakulenganisela nezibusiso kuye ngokuthi utholeni enhliziyweni ngesikhathi eyibheka, akuyi ngemali oyikhiphile. Ubufakazi obumangalisayo basomabhizinisi onothile wase-USA obuveza ukuthi ubenikela ngo-90% okweshumi kulokhu akutholayo ekufaka embusweni kaNkulunkulu. Lokhu kuyisenzo esimangalisayo sokuthobela umbuso kaNkulunkulu. Lokhu kuyisenzo esimangalisayo ukuthobela imiyalelo kaNkulunkulu. Ngabe lokho kusho ukuthi asinikele ngo-90% ukuze sithole ibusiso ezinkulu? Cha, uNkulunkulu ufuna sithobele imiyalelo yakhe. Ngakho-ke, iphesenti aliwona umthetho, kodwa yisenzo sokuthobela ukunikela ngenhliziyo yakho ephelele nangentokozo ephelele. Lesi sibonelo siyinto engenzeki. Izikhathi eziningi abantu abanothile bakuthola kunzima ukubuyisela kuNkulunkulu. Abantu isikhathi esiningi benza iphutha lokuhumusha ngokungeyiko incwadi kaMalaki 3 ngokungathi yenzuzo yebandla, ekuboni yenzelwa ukuba ibusise abantu abanikelayo kunalabo abamukelayo. Okweshumi kungubuyisela kuNkulunkulu futhi akukhuthazwa nayizidingo zendlu yengcebo. Lapho futhi abantu belandela futhi bezinikela kuNkulunkulu wabo, awusoze uthole kukhona ukuswela endlini yengcebo. Ngoba abantu banikela kuNkulunkulu hayi endlini yengcebo. Ukukhuthazana kwethu makube ukubeka uNkulunkulu phambili, kungabi ngesidingo sokufaka uthayela, ngisho isidingo sokondla umndeni kamfundisi. Izidingo zifezwa ngokuvela ekuchichimeni kwengcebo ephuma kubantu abanikele ngezinhliziyo zokunikela kuNkulunkulu. Ukufakayo ezindaweni zethu zokulima kubalulekile ngoba kusivikela ekuphangeni uJehova izishumi zakhe. Ezikhathini eziningi abalimi bashintsha izitshalo zabo zibe imali bese beletha ingxenye yaleyo mali njengezishumi zabo noma iminikelo. Uma kunjalo, kusukela ekushintsheni esakeni lombila kuze kube imali kuya ekunikeleni kunezilingo ezinkulu. Izwi lisifundisa ukuthi uma kunento ekuholela esonweni kumele uyisuse noma uyinqume. Kule ngxenye ithuba lokuba nemali kuyisilingo. Futhi uthola abelimi basebenzisa imali bethenga ngisho ezindleleni eziya emakhaya bethenga ezimakethe. Base kuthi okweshumi bakubale emalini esalile ngenkathi bechitha izimali ezintweni ezingenanzuzo. Bese kuthi okweshumi kube into engekho maqhathanisa nezivuno zabo. Ngaloko ngeke sibusiseke uma singambeki uNkulunkulu kuqala emnikelweni, sibeka izidingo zethu. Isibonelo, uJohn washintshela ekulimeni ngendlela kaNkulunkulu, wathola isivuno esimangalisayo, amasaka ommbila awu-50. Wagcina amasaka awu-10 ekhaya ezidingo zomndeni, kwase kuthi amasaka awu-40 wawayisa emakethe ukuyodayisa. Wathola u$10 ngesaka ngalinye, wayesefaka $400 ephaketheni lakhe. Endleleni eya ekhaya wathenga ibhayisekili elisha ngo$80 kanye nesethi entsha yamabhodwe ngo$20. Ngesonto waletha okweshumi kwezinsalela ezingu$300. Lokhu u10% wakho kungu$30. Bekufanele ngabe ulethe okweshumi kwakhe kuphelele kwasekuqaleni ukuba kube ukudla endlini yami.
Okweshumi emasakeni angu-50 kulinganiselwa emasakeni ayisihlanu ommbila. Ngabe kube nosizo olukhulu kumfundisi, kubafelokazi, izintandane kanye nabadala ukuba badle mase beyadayisa. Okungathi uma bedayisa ngezikalo ezincane bathole inzuzo enkulu. Lamasaka amahlanu abiza u10 US dollars ngalinye, bekungaba izishumi zika 500 US dollars ezifinyelela ku50 US dollars. Lokhu kukhombisa ukuthi amasaka amabili noma u20 US dollars webiwe kwezishumi eziphelele. Lesi sibonelo sikhombisa ngokusobala ukuthi kungani uNkulunkulu ethi lethani isivuno endlini yengcebo ukuze singalingeki noma siqondile ukuphanga yena okungokwakhe. Indawo emangalisayo kulokhu ubuyisela kuNkulunkulu ukuthi konke kwenzelwe ukuzuza kwethu. Akasungulelanga uNkulunkulu ngenxa yendlu yengcebo kodwa ukuba kubusiseke labo abanikelayo. Isibusiso sihlala konikelayo siphindwe kathathu. Firstly, okokuqala uNkulunkulu uthembisa ukusivulela amafasitela ezulu, asithululele izibusiso ngaphezulu kokwaneleyo. Izaga 3 uverse 9, dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho. Izinqolobane zakho zigcwale ngobuningi, nezikhamu zakho zichichime ngewayini elisha. Ngempela isibusiso uNkulunkulu asiyalele kithi. Isibusiso esisifunayo kakhulu ezwenikazi njengoba sihlupheka kangaka futhi siphila ngokuxakeka. Lapho uNkulunkulu ethumela khona izibusiso ezivela efasiteleni lezulu, izibusiso ziyobaningi ngendlela ukuthi ngesikwazi ukuyigcina. Sidinga ukuba nazo lezi zibusiso ngamunye emndenini yethu, emasontweni, emphakatheni, ezweni kanye kuzwekazi lonke. Kodwa kuqala ngokuphendukela kuNkulunkulu komuntu ngamunye. Okwesibili, uNkulunkulu uqobo lwakhe uyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi. Sekungangakhi ukhuza uSathane empilweni yakho. Ungenaso isiqiniseko noma lokho okushoyo akwenzi lutho. Uma siletha konke okweshumi endlini yengcebo, uNkulunkulu yena udila noSathane esikhundleni sethu ukuze izithelo zethu zivikeleke kahle. Okudlayo bekulokhu kusebenza ngamandla, kuchitha izithelo zomhlabathi wethu isikhathi eside. Manje sekuyisikhathi sokubuyisa lokho bekulahlekile. uNkulunkulu uqobo uyangenelela uma sibuyela kuye ngokweshumi nawokweminikelo, ngokuthi akhuze uSathane abeke imngcele. uSathane uzele ukweba, ukubulala nokubhubhisa, kodwa ngokuthobela uNkulunkulu ngenzuzo kanye nengcebo yethu singancisha uSathane indawo noma ilungelo kulokho okungokaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwenza zonke izizwe zithi nibusisiwe ngokuba niyizwe elithokozile. Izwe lase-Afrika liqalekisiwe ngamagama afana nesigxiba, izwe elikhungethwe ubumnyama, isizinda sobugebengu, udlame kanye nondlovu kayiphendulo. Uma thina njengabantwana bakaNkulunkulu siqala sibuyisela uNkulunkulu okwasekuqaleni kwakhe, unakekela konke kuhlanganisa nokubuyisa isizwe ekuqalekeni asiyise esibusisweni. Lokhu akuqondene nokungokwethu okuchimayo kodwa kumayelana nokwakhe. Ngokuhlanganisa ngisho isivuno esiphindwe kashumi, angeke ukwazi ukusijika isimo sezomnotho kwizwekazi. Kodwa thina njengabantwana baNkulunkulu ababizwa ngegama lakhe sibuyela kuye. Kanjalo imithetho yakhe ephelele yezibusiso iyagcwaliseka, futhi ayikho enye indlela edlula lena ethi uNkulunkulu usithembisa ukuphila okuchichimayo.
Ukunikela kuNkulunkulu kumnikeza udumo ngendlela ongeke ukwazi ukuyichaza. Ukunikela kuNkulunkulu kuyasiphoqa ukuba sibheke nokwenzeka ngaphandle kwezimpilo zethu. Bese siqala uhambo lokukhohlwa ukuyicabangela thina, lapho sibeke umbuso wakhe ngaphambi kwezidingo zethu.